Sanibonani kuyo yonke social media yami ke Mjozana igama lami ke mina ngumjozana ngasho nje ngithi ipromoter le yomculo nje kakhulukazi umculo wesintu kanye nomculo nje omunye ngokuhlukana kwawo umculo bafowethu ngithi nje nonke eningabalandeli kakhulukazi baka TikTok kunensizwa lapho kuthi u12k ekhipha ingoma laphana ethi ugaxele mbem ngisacela bafowethu nonke nje ezohamba khamba kufinyelele kimi le video lena sisupporteni bafowethu insizwe lapha u12k bafowethu ukuthi simstream siphinde siphuphe ama subscribers laphana ku YouTube wakhe na ku Spotify no Apple Music siphinde futhi simlandele la account yakhe ke ne Facebook page yakhe ke kuyo yonke indawo nje u12k bafowethu sengizwile mina iyashisa ke ukuthi bashayani 12k bashaye masaji ya bafowethu abanoyizo la kahle ke bafowethu ke ukuthi ningene nje inkundleni ezifanele bafowethu entolo zomculo ngiyabonga.